ibuphi umzimo obukhona for umuntu wesifazane einkondlweni noma osuke wena wahlangabezana nabo noma nje into egeneral phela ngiyazi nenixoxeni yamantombazane kahle nje kahle into enkulu ukwamukeleka umuntu wesifazane kuyona le ndima le. Asinibingelela ke siphinde sinamukele kulolu hlelo oluhlezi ke luyinqayizivele. Igama lami nguNtokozo ustarring ngwakwaZulu uhlelo Izinkondlo Ziyaphilisa. Siyabonga kakhulu nileziphi isikhathi nihlala lapha nicofe nilandele nilalele futhi namhlanje ke ngihleli nenkosazana lapha engiyazi kudala lenkosazana le kade ngikhuluma nje nokuthi isimingaka iminyaka sizwana ntombi simningi impela. Igama lakhe uMbali Iqhikiza wakaMalimela. Ngimazi ngisamlanda le Cape Town lo muntu lo omunye ke besifazane osonkondlo engimhlonipha kakhulu nonomsebenzi ozothe ngendlela esimangaliso kulezi insuku nje ziningi into azenza kodwa ke esisazoyixoxa asikubingelele ntombi. Yebo ngiyanibingelela. Athukhula isibeletho somfazi sikuthwala konke. Kuvundla inyoka kuvundla ibululu siyamkela sibonke. Thina sizidandane ezinhle ezikhothwa zimvula kwabona nina sikaze sibabone. Uma kusakhona uphahla lokufihla ikhanda siyabhiyoza thina sincome. Kwawona lamagqabe esiwagqokile akwandele bani Sibusiso uyesabeka. Asisakulambeli kwakudla sesilambela ukusutha noma ikade eziko lingavundla ngabe kusadleka. Sesikhulekela abazukuluke abantwana bethu kade babhunguka hlezi izinseka sezaphelelwa ngamandla zanqindeka. Athi sibeletho somfazi sikuthwala konke. Kuvundla inyoka kuvundla ibululu siyamkela sibonke. Nakhona emkhulekweni sesibulawa nguvalo kulezi insuku. Hleze kwabona abazukulu bethu labesibakhulekelayo bahlobise ngaphandle kwezibungu. Mhlawumbe basathi gogo nje kepha amathempeli sesingawaculela ngisho amagugu. Abantu abangaboni usufikile uzamcolo wabikwa kuNoah esheculela phezulu ukhulu. Athi sibeletho somfazi sikuthwala konke. Kuvundla inyoka kuvundla ibululu siyamkela sibonke. Sesisaba nokuyala umthoba inhliziyo sekuyiwona amahubo. Tshela mina ngiyakunyukela bani umqansa wentaba yokuphendulwa abazukulu ngeke awunampumulo. Lokhu kwendodakazi yesibili kuye kwangigqolozela emehlweni makhathaleni sengathithi kubona itshitshi ku. Tshela mina wake walibonaphi ihlazo lomqhiliba wesaguga sikhophoza ngoba nakho sesiphelelwe yiwona amatulo. Isibeletho somfazi sikuthwala konke. Kuvundla inyoka kuvundla ibululu siyamkela sibonke. Athukhula isibeletho somfazi sikuthwala konke. Kuvundla inyoka kuvundla ibululu siyamkela sibonke. Hayi uyabona ke maqedwe kwenzeka into enje uvela unkhumbuza enkonzo yentombi. Mase ngishumayele ngashumayela bese ngithi ngifuna bonke abathi khona abakuzwile kulento ekhulunyela abasondele ngaphambili. Bafowethu igama lakhe uMbali Iqhikiza ongakamalimela livelaphi igama lithi Iqhikiza ngaphambi siqhubeke nje sisho konke ungumbuzo incwadi engangifunda esikole ethu udwendwe likaKoto kuneqhikiza kuthiwa umathikalala la kwasala benaba. Livelaphi igama lithi Iqhikiza? Igama lelithi Iqhikiza kunenkondlo engake ngayibhala kudala ngisanda kuqala ukubhala inkondlo. Isihloko sawo kwakuyiqhikiza. Isuke ikhuluma kahle ngentombazane noma ngingathini ngentombi ebizazi yabo ukuthi ayithindwa yonke leyo nto mase kuukuthi yazi yathotsha umendo kahle siye kumendo ukuthi yafika bhekana nomzima na yonke leyo nto. Manje shuthi ukufika kwalenkondlo lekubantu kwafika ngendlela yokuthi sebezothi mebengibona bathi Iqhikiza kagcineke. So lento isuke lenkondlweni. Isuke lenkondlweni. So ugcina usul embrace ke nalo ligama. Ngifake inkondlweni ke. Ke ukhona nomuntu bakhona nabantu abakwazi abangalazi igama elithi Mbali abawazi ukuthi Iqhikiza. Angiboni kodwa abamaziyo uMbali bafaka Iqhikiza ngaphakathi. Bayazi ukuthi Iqhikiza yebo. Usuka phi uMbali ukhulelephi? uMbali kahle wazalelwa eDududu uMkhomazi. Dududu. eDududu. Yebo bese kuthi kwasuka lapho ngenxa yezimpi zakudala seza ngale eThekwini sihlala eMbumbulu manje. Ila ngikhulele khona ngoba ngathi mhlambe safika la ngisako
10 years 9 years kanjalo ngabe ke sengikhulela ngakhona kuze kube manje ke Naw so ngaseThekwini manje uyisakhamuzi ngasho njalo khokha nama rates yazi ikufica nini lento uqala nini ukubona ukuthi ngiyakwazi ukubhala ngoba phela usukhulumela ngenkondlo ethi Iqhikiza kwenza kanini wabona nini thawo yazi ngiyakwazi ukubhala futhi ngiyakwazi kuma phambi kwabantu ngisho kamnandi ngale ndlela osho kamnandi ngayo okay kushuthi ithanda ukuthi mhlawumbe omunye angayibona ngathi inokuhlekisa omunye mhlawumbe ngam-inspire leyo ndlela kodwa indlela yafika ngayo yafika ubhuti wami Sibusiso Malimela mana ke ngiyafuna ke siyilungisele uSibusiso Malimela yena lo engimaziyo yebo yena lo weyinkondlo naye yebo ubhuti wakho ubhuti ngilama yena umdala kunawe yebo kwake kwenzeka labantu basothi mhlambe ngathi nina niyazwana hayi ukuthi ubhuti wakho bayitshela ukuthi mhlambe sebeke impela bambuza ngoba ngeke ngabona ku Instagram bembuzile la yabo umuntu bebezobuza ukuthi mhlawumbe athi ask me a question and then abantu bayabuza shuthi babuza ukuthi ushade noMbali Malimela yini yabo okusho ukuthi abantu abaningi abazi mhlambe ngerelationship yami naye ukuthi ubhuti wami ngiyamlama ngokuthi like in public manje babuza ngaleyo ndlela ukuthi mhlambe sishadile ngoba kunokuvele ngazi ukuthi ukhona lo muntu wesifazane mhlambe khona inkondla kayihaye ngazi ukuthi nomuntu wesifazane ekugcineni athi khona owakubo ngesibongo yabo yonke into kanjalo yeah so abantu basebetshela ukuthi oh shuthi lo hamba le Malimela ngoba phela Malimela yabo so yeah ubhuti wami Sibusiso Malimela Sibusiso ngihleli nodadewenu la ngimgadile yeah so kwenzakalani ke ngenkondla ebhalwe Sibusiso inkondlo kahle okay waqala ewumuntu yayiso mina ngangazi lutho ngendaba yenkondlo shuthi ebhala kahle ikhona kwisiZulu mawufunda isiZulu iphepha ku paper 3 la usubhala khona iessay mhlambe 250 amagama shuthi wayibhala kahle ngalendlela yokuthi enjoy uthisha wakhe enjoya abhale icomment shuthi lapho kwiphepha lakho ukuthi yazi ungaba imbongi ungayibhala inkondlo indlela obhala ngayo ngoba indlela obhala ngayo eyamdonsa umuntu okusho ukuthi abhale inkondlo yakhe yokuqala kule nkondlo lena usuke ngathini isenza samuntu asho njalo usuke ewumuntu wesifazane kodwa kuleya nkondlo leya ekhuluma ngomuntu wesilisa osuke ekhala ngayo yonke leyo nto esho ukuthi akanaso isikhathi shuthi uyihayela mina lenkondlo manje inspire ngendlela yokuthi kuyona umuntu wesifazane kanti mina ngumuntu wesifazane yeah kusho ukuthi ke wayiperforma kanye esikoleni wasenginika yona kahle wathi awukuzame sibone ngangizigrade ukunika ukuthi yenzeni uthi nama ngiperform uyifunde uyazi bese ngifunde kahle shuthi metha ngifunde sengiyazi lenkondlo esikoleni kudingakala umuntu ephuthumayo kunama events lawa abanga ama break esikoleni hayi ke nami ngithi hayi uthi ngiyiphambili ngifike ngiyaperform angazi ukuthi perform into yomuntu kanjani ngifunde esikoleni nesizotha use high school ngise primary yebo ngangisase primary ngifike ke ngime lapha ke ngisho inkondlo bayithande ke nothisha yebo bebeyithanda ke I think emva kwalokho ngokuya ngase ngiyaqala ngiyayibhalela nami ngase ngikhula kuyona ke leyo nto so kahle inkondlo zafika kanjalo kumina shuthi ungasho ukuthi into evele ikhona ukuthi ngaleso sikhathi wawungakayirealize ukuthi uyakwazi ukuyenza ngingasho kanjalo ngingathi shuthi mhlambe into eyafike yavuselelwa noma yafike wafaka umqondo wayo ukuthi khona into kanje kwabo ukuthi ke ngiyibona khona ekhaya kodwa hayi ngaphandle mase sengifika ngiveza ngaphandle sekuwukuthi ngiyoveza iversion yami hayi iversion yaSibusiso Malimela iversion yaMbali Malimela umuntu wesifazane ongayena umuntu wesilisa ohaya ngendlela yabantu besifazane uyabona umuntu osilalela uzoyibuza ukuthi kusenze kanti kube khona imbhalo enisherishayo mhlambe angifundela umbhalo wakhe into kanjalo in any way you would like to respond ma ukuyisheresha ngendlela okwenza ngayiqaleni ukuthi mhlawumbe bekhona ayibhala yabo ngithi akazi lento dade ngakufanele ukuthi ishiwo wena hayi akusekho kanjalo ngobani ukukhula einkondlweni sibe abantu abahlukile kakhulu ngombhalo in a way ukuthi ingakho kungekho lula ukuthi manje
mawuza umbali malimela noma uza Sibusiso Malimela ubone ukuthi awuyazi laba bandawonye mhlawumbe ubone ukufana awukubona ukufana kancane ukuthi ubone ukufana ngoba umuntu awuyena ngiyumuntu engiyena so indlela abhala ngayo angeke uzusho ukuthi yazi umbali angayihaya kancane leyanto ngoba nje ihlukile ngisho kanjalo ngiyafuna ukufakaza nami lento ukuthi anifani hayi anifani ngempela anifani yikho nje ngifunela ukuthi ngobuzo lo mbuzo ukuthi nihlobene kanjani noSibusiso ngoba ngempela abanye abantu kuyabathusa ngempela thina abandawonye even nagendlela enenza ngayo ngempela ayakufana kodwa ke imnandi indaba yakho ukuthi lento yavuseleleke egcekeni kuyenzeka mhlawumbe uthi khona into oyibhalile uhambe uyomzwisa noma nakuzwisa mhlawumbe niperformelane nje nothola nje sene poetry show la endlini kini sekunesikhathi kwagcina kwakwenzeka kodwa sekunesikhathi ngobani asisabonani kangako mhlawumbe mesibonana kuba ukuthi ngifike ngaqondana ukuthi naye uye ekhaya ngale weekend ngamfica unjani so akukho lokho ukuthi yazi kunento mayikhona mhlambe uyadlulisa kuba ukuthi nakhona usengikhombisa nje vele sekumsebenzi asekuyokhipha mhlambe ngakusasa noma into kanjalo mhlawumbe umuntu ongakubuza embalweni yakho engabe uthi wena unezihloko ethi lokugxila kuzona noma nje ubhala nganoma yini noma wena mawubhala udefend abantu besifazane umuntu mangathi nje ipoetry kingani is about anything noma angeke ngithi ngigxile kwinto eyodwa kodwa futhi angeke ngithi mhlambe ngiwumuntu obhala mhlambe ngepolitiki noma nje ngiveza le politiki ngoba in a way ngiyafisa ukuba nenkondlo yesiZulu engepolitiki kodwa futhi ezovela ngenye indlela engagxeki yabo ngoba ngizizwa sengathi izinkondlo zepolitiki iningi lazo zinokugxeka so ngivele ngendlela ethe ukuhluka izinkondlo zami zifocusa kuyo yonke indawo indlela noma indawo esuka ifikile kumina ngaleso sikhathi so angikho endaweni eyodwa kahle ngakunika i-challenge bhala ngepolitiki phinde ubuye izivakashela usokhuluma ngepolitiki hayi ngizoba sake saba nayo conversation nabafethu ekhaya sikhuluma nje ukuthi yini ipolitiki lethi siyayiqondanela njalo kodwa ukuthi kakhulu phela masekhaya ngoba nthi nokuba babelungu sibe sikhuluma kakhulu isingisi sasixoxa ukuthi what is politics sasikhuluma ngalawo magama nabafethu basekhaya oTevin oScott angizeza namagama so sasixoxa ukuthi yini kahle ipolitiki sagcina impela ngasho ukuthi asiphumanga nayi answer ngoba umuntu nomuntu wayine definition enencazelo le understanding yakhe ngokwepolitiki and nawe uqhama ngeEnglish ehlukile ukuthi uyafisa ukuthi ubhale uveze ipolitiki ngeindlela ngoba wonke umuntu mayivela ngiyavumelana nawe ukuthi uvele idinelwe ipolitiki kodwa ngiyafisa umuntu ozowayichaza nje lento ukuthi ayichaze ngendlela naye ayizwa ngayo lento le ngizocela nabanye sivele senze nje inkondlo yepolitiki senze ishow sithi nje ipolitiki kuhlangana ethiwa nabo sithi nje siyopolitika nje ngeenkondlo hawu ipolitiki yebo uma umuntu engabuza ukuthi sekwenzeleni inkondlo so far kuningi ngathini ngale kwama benefits lawa akhona ukuba imali nawo ngizizwa ngathi ngikhulile kakhulu kuzona hayi ngokuthi ngikhule ngokubhala nako kodwa engikufunde kwamanye ama poets engikufunde ngendlela ngokubhala nezimo engibhekene nazo ukuthi ngidile kanjani nazo ipoetry ngingasho ukuthi ngisizile kakhulu lapho kodwa mabethi i-highlight in a way ngingasho ukuthi okay sengike ngaba mhlambe kwi stage noma kuyinkundla engaphezulu kwalokho engizokusho kodwa I think ukuya kuma Sundown azokuqala ngoba ekhaya mhlambe indlela yebe playhouse ka page lapha ko page yebo bayibamba uyibambile upage leyanto ngicabanga ukuthi lapho mhlambe ngiyokuqala nganginzu grade 12 ngamuphi unyaka 2016 ufuna bathi phela ukuthi neminyaka ngama 2016 wenza grade 12 ingane le neclass so ukuya khona ngingathi kuyi highlights for mina noma zikhona istage ezinkulu engisengazona mhlambe futhi nemali eyathi kuba xaxa kunawo kodwa kwaba highlights ngoba kwakuyi performance yokuqala la engizothi khona ngifike ekhaya ngithi nakhe ngikuthole inkondlo yabo ngoba phela uaccepta kwabo leli talent lele inkondlo lothi uzohamba ubuye ebusuku yonke le nto akufani for umuntu wesifazane then umuntu wesilisa so ukufika sengithi kanje in a way kwabo ukuthi okay
ngathi yabonakala lento ayenza ngingasho kanje uvele emaposteni ngiyakhumbula nje nifika noThembelihle ngisalapha emsakazweni isikhondla ukhozi ngikhumbula nifika lapha ebusuku ngibona ukuthi yabona le nto yayi-right kodwa kwakunzima kakhulu for abantu besifazane abanye abazali babeze befona bethi we Starling ingane nizobuya nizoyiletha wena la uSindiswa Zulu nje ubaba wazofona wathi mlandela umbuyise wena la so umbuzo olandela ukuthi ngokwakho ukucabanga ibuphi umzimo obukhona for umuntu wesifazane einkondlweni noma osuke wena wahlangabezana nabo noma nje into egeneral phela ngiyazi nenixoxini yamantombazane kahle nje kahle into enkulu ukwamukeleka as umuntu wesifazane kuyona le ndima le ngoba akuba ukuthi mhlambe udinga ukwamukeleka kwi society kuphela kuqala kumele uqale bamukele ekhaya ukuthi okay wenza into kanje okusho ukuthi mebuye ebusuku akumele sicabanga ukuthi ubuye bafanele kumele sicabanga ukuthi ubuye einkondlweni akumele sicabanga ukuthi kade wenza into ebheke eceleni kumele yabo sicabange lokhu nalokho so ngingasho ukuthi iyona into esibhekane nayo kakhulu nokuthi ke mhlambe kuzobuye kube ukuthi kunabantu besifazane mhlambe abazoyiveza ipoetry ngenye indlela then le mhlambe wena oyiveza ngayo so mebeyiveza kanjalo in a way mhlambe abantu abagculisekanga ngendlela evele ngayo mhlambe indlela ayiveze ngayo mhlambe ubeyikhalaza ukuthi uthando noma kanti njalo asikhalaza kanti siyakwazi ukuthi ungaveli ukuthi ngingaveli ezumbali malimela ukuthi ngizokhalaza ngokuthi nje uthando ngizokhalaza ngokuthi nje kudlalwa ngami yonke leyo so enye into esibhekana nayo ukuthi kunale gap ekumele sifile as ama poets futhi as ama female poets so in a way silwa nezinto ezimbili ngesikhathi esisodwa engingacabanga ukuthi kuyafana nomuntu wesilisa yena mhlawumbe usuke ezona ukuthi ngizoveza ukuthi nje ngiyipoet ngiyashaya kanti mina ngizoveza ukuthi ngumuntu wesifazane futhi ngiyipoet ngiyashaya umthwalo usuthu ukuthi lo mbuzo bayahlupha labantu besilisa bayahlupha lapha einkondlweni makusetsheza angisho ukuthi ama poets qobo ngisho ukuthi mhlawumbe uthola ukuthi ubizwe emcimbini thizeni mhlawumbe fanele ukhokhele futhi ubizwe umuntu wesilisa keke kwenze mase fanele ukukhokhelwane mhlawumbe umuntu eze kuwena eceli lamba yakho ngoba wazi ukuthi ufana aqashwe nizosebenza kodwa indaba ivile kakhulu futhi ngingazi ama reaction abantu kodwa so far labantu besifazane engibaziyo abakuyona le ndima ibhlungu kakhulu leyo nto abanye khona nje wakwangitshela ukuthi nje wavele wakhala ngoba wayesethembile ukuthi umuntu uthi hayi ngizokunika ithobele kanje nginika inamba yakho ngizokufonela sixoxe ngalento ebusuku kanje mase fona akayiphathi indaba yokuthi bethathela inamba ukuthi ngifuna ukusiza ngeinkondlo noma ngifuna ukwenza nje so kuba bhlungu kakhulu ngoba in a way usuke usulindele ukuthi okay mhlawumbe ibreak yami le mhlawumbe kuzokwenzeka kanje mase sefika umuntu uzoxoxa nje okunye oseceleni futhi obungayimisela ukuthi uzoxoxa ngako ngisho ukuthi kubhlungu kuyenzeka futhi kunzima ungathini kubona batshele ngingasho nje ukuthi ngicela nisihloniphe singabantu besifazane abasendimeni yobuciko sicabanga ukuthi kusifanele lokho ma ukuthi uneyinhloso ezihlukile ziveze kusaeli ma ukuthi futhi uneyinhloso ezokuthi ngizongikhulisa kubuciko bami kuveze futhi nalokho one indlebe ukuzwile bazalwana ngisafuna ukuthi ngiphinde ngiyiphinde lento le kunento ozenza kulezi insuku kade ngibona ku YouTube ya commercializing your poetry ya doing ama video isuka lapho leyo nto kuyasebenzeka yini umcabango uvele kanjani futhi uhloseni ngakho okay yebo ngiqale kahle le yaqala ngiya kwi photoshoot I booked for a photoshoot ngoba kunalaba fethu abebesanda kuvula istudio the time esivula bekuyi MSS Studios and then bashintsha sekuyi 2 Minds manje 2 Minds Films and 2 Minds Studios so ngiya khona ngiyobooka for a shoot ngafike ngashootha kwavela ke nendaba yokuthi ngiyipoet apparently one of them wayazi ukuthi wabona umsebenzi wami ku Instagram uthi okay uyahaya inkondlo ngoba ngangigcine ngifaka inkondlo nje iaudio ku YouTube umphethe inkondlo so wabona okay kunganjani masenze into kanje angeke ngisho ukuthi umcabango wafika nami ngoba ngangingenakho umqondweni kwayikona kunganjani senze kanje
uma unayo audio sizama into kanje so sase ke sisebenza kwinto kanjalo engicabanga ukuthi mhlambe kwakuyi video yabo yokuqala nababeyenza yebo babefuna kahle kahle nokuveza umsebenzi wabo ukuthi asigcini ngokushutha ithombe lezi engangizele ngazo kodwa nama videos siyawenza so i2 Minds I think yangisiza kakhulu ayina nokuthi I think ingisize kakhulu ngokukhulisa umsebenzi wami ngoba from then sashutha batshele inkondlo eyakhula kakhulu ngathini 2 months after this kwavela ukusa inkondlo nakhona eyayicela usisi nje ukuthi wayesanda kushonelwa umuntu ayethandana naye yonke le nto ngabhala ngayo ke bayithanda nakhona wakhokhela usisi yebo wakhokhela yebo sase ngisebenza kwinto kanjalo kodwa kungisize kakhulu ukusebenza nabo ngendlela yokuthi angikhulanga just as individual ukuthi mhlambe ngokomqondo kodwa ngeenkondlo futhi ngikhulile nabantu futhi ba subscribe ku YouTube Mbali Malimela bafika nje wayidayisa kodwa ke yebo bafike nje hayi impela bangisizile ngoba ngitholena nama approach yabo nabantu abasemaceleni abafuna yonke indawo manje ngibona ama posteni yonke indawo manje ngingasho kanjalo yebo so engikulindele ngicabanga ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ukukhula kubona lokhu mhlambe kungagcini kuona lama videos kuphela kodwa mhlambe ngigcine sengiyibona ngikuma stages amakhulu kungakona ukuthi ngenza i live performance nje kodwa kuba ukuthi lokho okubonakala kuma videos in a way kuyaportrayeka lapha e stage mhlambe lokho abakubuye bakubize nge-dramatic poetry yonke lonto kodwa mhlambe kube khona oma props yonke leyo nto ukuze indlela efika ngayo kungabi indlela nje ejwayelekile lapha ngoba phela lapha sibuye sibone abantu abadala uthi uNtombazane uyafisa ukuthi umenze umsebenzi wakhe ehaya kungabi ukuthi nje umile kuphela kunombhobho kanje kodwa kube khona into ezenziwayo esakulingisa ehambisana nalokho akushoya yakuphimisa ngamagama yebo mhlambe futhi bengingafisa ukwazi ukuthi hayithi bengingafisa ngiyazi ukuthi wena uyafunda futhi ngiyazi wakafunda ngisho ko Cape Town kwanje waphinde wabuya wezalana futhi ngiyazi ukuthi ukusoka Cape Town uzala ufeyila ngingoba nje usifuna ukuyishintshela futhi ufunda no engineering laba abakhulu engineering laba abafunda uNtombazane yini konje ngenza i-analytical chemistry angithwezwa ngazi ama chemist ngazi i-chemist mina lele kiwa kulo moyo ufuna imithi ukuzoke kwenzeke nje ushiye phansi inkondlo uthi hayi sengiyo analyze ama chemist angisiboni isidingo noma into engangenza ukuthi kube ukuthi sengiyayishiya nje ngingasho mhlawumbe ukuthi kuzolimitheka indlela noma izothi ukwehla indlela engivela ngayo ukuthi ngibe khona njalo mhlambe nakhona ngibe sengibamba ukuthi mhlambe ngiyasebenza into kanjalo kodwa kuba ukuthi sonke isikhathi engisitholayo sokuthi ngiye enkondlweni ngikhona enkondlweni ngibe khona awufisi wena ukuthi mhlambe noma uyacabanga ukuthi ikipake nje analytical chemistry kube ukuthi nje wena nje usuccessful ngeinkondlo zakho ukube kuya ngami ngabe kunjalo ukube kuya ngami ngabe kunjalo kodwa okwamanje angikwazi ukuthatha ama chance ngingasho njalo ngoba ni ukusticka kwami kwi chemistry le kuleli side nakhona ngicabanga ukuthi kunomthelele enkondleni zami ngoba angifuni ukuthi mhlambe ngibe sengibhala inkondlo zami ngishintshe mhlambe indlela engibhala ngayo ukuze abantu bangizwe kangcono bangizwe kalula ngenxa yokuthi ngibhalela ngathini ngibhalela ukuthi sengifuna ukondla ikhaya sengifuna ukuthi ngibhalela ukuthi ngifuna ukugcina iculture yepoetry wami so ngibhalela ukuthi ngifuna ipoetry ifike kubantu ngendlela ethile hayi ngoba mhlambe ngizizwe ngazi ukuthi ngilambile manje ngidinga imali ngivele ngenze into efast leyo ndlela nabantu ke phela mabesibiza bakhokhe funa imali ingane izenza ama chemistry bhala inkondlo ziyamabhomu ngaphambi kokuba ke sivale ngiyazi usikhonto siphathele yona ebese sivalelisa ke sibonge okay le nkondlo lena engizoyihaya ngikhethe yona ngoba ngicabanga ukuthi it's one of the first poems engaperforma ngiqala ukuba sethe kuma stage aseThekwini ingakho ngikhethe yona so indala amen ngiyaphica bayokuhlekisa kuvele nelomhlathi ongalazi bathi sihlangalunye siyafunga thina singaboqina bayokuthela ngenje nemezi zengwenya buka bayokudida
bayokuluma bakuphozise bayizimpuku bayokusitha bayongibambatha ehlombe ngemuva bakhokhobe bayizitha inyoka iyothi sibuza nje yobe isikade yaqina ngaphandle bayakuteketisa ngaphakathi bayakulwisa baziqhuzimbili ngiyakutshela bayasabisa yimzimbi yakhangisa izibungu zokhelene ngaphakathi kwazisa ihlabi ngakumisa uhleko yenhlinini engubanike yena thina sizomncamisa ufike ekhaya lapha kwathina onkamisa siyabalumbanisa he ngiyaphica phica bayokushayela ihlombe bancome kanti kusangumkhakha weziqhu zamehlo soke sibone uyobusuthi kuxabene ubendle kanti hleze belungekho kwayikona wena udidwa isithombe umfunga ukhulu wendoda abasondelene nabo basengozini okudlula izitha zabo ikhaba bayisengayo anginalo nanalo uthando ngokuqhosha mntaka mama nangenzondo bayalembathisa bangamabutho ahlome ngokuchachamba kobuso ugadla ngumqubuko umfunga ukhulu wendoda la ekhaya kabazwani nokuthula ubaba ngumuzi wamahlokohloko ukubhekana ngokushalaza ukufulathela ngokuqala nokuphela kwendaba bangamavaka buqamama banamagama anomsindo buduze banokuthula okunesisindo izimvumbumbulu baqhwakela phezulu kwamakhanda abantu ukuze babone impumelelo mama kwakumele sexwayiso uma kuphumelela sekuyimbi ze sizobhukula nathi sihlome ngiyaphica phica ihubo esingalazi kwasemlolozelweni singabantwana thina azange swatshela ukuthi bayoba khona ngisho ebini ngenhloso yokuthi bazuze bona uqobo besithuka ngelokusithanda ukukhula nabanye kuyasho ukuthi sazalwa nabanye ngakho ke siyofa nabanye ngakho make singathandazeli ukushintsha kwezimo kepha masithandazele ukuphila kuzo lezimo ngiyaphica phica ngiphica phica ngentsumani imali yamakhanda yo asingathandazeli ukushintsha kwezimo kepha sithandazele ukuphila kuzo lezimo seqedile kuntombazane sabonga kakhulu bafethu ukuthi nisilalele nisilandele futhi nisubscribe Mbali Malimela yonke indawo ngamthola nisubscribe nishilo uzwile umsebenzi wethu kukho konke kakhulu siyabonga noma sebekuphikisa uzobatshela ukuthi inkondlo ziyaphilisa.